Wabona yabona 2028 kuyonyiwa ngilalele 2028 kuyonyiwa izotesta yonke into libelu iplanta manje ngikutshela kusase early those who were here mangikhuluma lento the beginning of 2025 cela wenza peace sign ngikhuluma December 2024 laba bebala ekhaya ngicela bayenze peace sign ngisakutshela namanje I said this a long time ago ngathi guys if you miss 2025 no 2026 you'll have the hardest 2 years ukuya phambili. Put money away. Put money away. Noma bathi mzalo ubeka 35 rand a day or 60 rand a day. I'm telling you. Themba mina mzala, ngiyakutshela. Kunezinto ezifana njengabo New World Order, kunezinto ezipredicta ama-Simpsons, amanye ama-movie, khona i-movie a-predicte i-COVID before yenzakala, khona izinto ezipredictiwe i-COVID was just a population control. Lalela mina mzala. There is a higher power mzala to abantu abanemali. Imali izohlala emalini. Imali ifuna la kunemali khona mzala. Imali iya emalini. Mzala, in order for people to have power kumele kube nabantu abazohlupheka. Uyathanda or awuthandi? So yabona mzala, le ngoma ngifuna ukuthi ihambe nawe ngasonke isikhathi. Come on, somebody make some noise for Jesus! Water! What's up, people? What? No man gihamba escotini sogu. Stop it. No man gihamba escotini sogu. What's no man gihamba escotini sogu. No man gihamba escotini sogu.
kuzo zonke izinto. Ngicela guys masizelana ekhaya. Umfundisi ningambheki emehlweni. Noma ningibona ngenza la mehlo kupholisa itiye. Ungangibheki ngaleyo ndlela uvela ukuthi eyantate. Kunabanye masithi siyathandaza bona bayasibheka ukuthi amalips wethu kanjani. Abanye umfundisi asathi uyasukuma uyahalelisa bathi hayibo udumbile phambili. Andilaba bamaweji nama boob tube angibafuni yazi. Haleluya. Bocabanga ukuthi uzohamba ungahlekanga la ekhaya. Ngeke. Mzala, ayikho live uzoyingena kuyo ezothatha amamudzo akho iwayise phezulu wayise phansi wayise phezulu wayise phansi nini hey ho ha hi hu he ha hey. We understand? Ku-perpendicular la ekhaya. Phiwe awuyifuni wedge ne? No guys, can I explain something? Anginankinga ne-wedge. Ama-experience engiye ngaba nawo nabantu abafaka ama-wedge yiwe engawafuni. Ngike ngajola nomunye girl wase Davidton. Wathi Phiwe, ngifuna senze 50 shades of Davidton. I was so excited and I went there ngifake netranka white, isokisi white. Masifika ku girl, I thought we were gonna get whip cream. Uyabona izinto ezinjalo. Mangifika ngathola kunembazo.